everyone, welcome back to Sunday Live Channel. Thank you so much guys for tuning in. Guys, Mbali trended again yesterday after she was seen KwaShembe wearing a ring like a person who was getting married. According to her, it was all a joke. The church invited her to apologize ngokwenzeka kwimashi yamaNazaretha eyayiseThekwini. Please check the full video and share your opinion on how this matter was handled. Bye. Okay guys, you guys ngifuna unichaza umshado owenzeke lapha ya bengashadi musuvele uqhamuka qale indabeni ukuthi ulandeni yephi ebuhleni bubuye okwenzani. Okay, bakuchazela ukuthi uqale kephi. Okay, bangibizile ebuhleni bangicelile bathi bacela ukuthi bezoxolisa ngalento eyenzeka ngoba wonke umuntu useyitshela ukuthi manje ngaxoshwa o isonto la KwaShembe liyaxoshana. All I pray is that at the end I have my life. So okay, so okay, bebengibizela lokho. It was nothing serious. Bekumnandi nje sikhuluma while eating. Nje bekuyi lunch nje. On balansisa lokuthi usifinya ngani ngendololwane. Okay ke sadla ke kwase kuba nale phathi leyo ukuthi na sibangibanga ukuthi hayi uzoshada yimini kuyadlalwa yabo. Awuzoshada yimini awenza umshada ngani ungayiphethe iring hayi mina ngiphethe ngizomshada ke yabo. Ubaba uMdluli lo ya wase emfaka iring ke iring yakhe begqokile wangifaka yona wase kuyadlalwa ke namsebenzi ngishadile. It was a joke. Ngiyabona nje abasebenzi congratulations. No, angishadile guys. Ngisangangikhetha nje. How guys? Yo, mangizosho lokho you guys. Iring bekwe yababa uMdluli, iring pho bekwe yababa uMdluli. Ubengifaka nje yona. Bekudlalwa. Wasiphatha kahle